Asijoli. Mara mashayo ngasho njalo mina ngiyabathanza bogele. Hayi Rothman bengingaboni. Yawuthaka sablo. Yasla. Okay mkhungeni ke. Okay. But Stombo panga. Mashaya. Mina ngempula ngiyantshela mankanga. Ngisazolimala. Mina ngizoqala manguya ngenamba. Bafana ngiyala. Mina ngempula ngiyantshela mankanga. Ngisazolimala. Ngiyakuva boy. Manje ngibani igama lakho vele? Ngikwadla kwadla. Ngolo mjithelo locotha ingoma. Ha, I'm a top fan baba, ngikushutha now. Stop. Yakho indzawo yakho. Move. Sikuda kwishi. Yamashaya asibhayizisa le ngise. Why isenda so ma? Yeah, spicy. Senda abantwana nje bafana abancane. Akasasa serious. Ngala uthi singajoli. Ngine kuni. Uyajola vele. Uyajola. Awufiya. Hello. Hi. Sabgap. Lengathi nzima kakhulu. Ngiyanikuda njalo. Unenkinga naphi? Kwenda sister manje. Ofitelele tu so. Lemo bana. Kwenda kana move. Angathi ufuna kwami because obafuna ngoba angathi. La kamashaya. Yebo la. Abasad bukela hap. Okay, sir. Abasad asamhlosheka sto. Abasad. Isikodzinisa bani mashaya? Sakamashaya. Abasad. Lapha. Ngiyibula Manje sisto sotshala mntangulwela. Oh mashaya mara funa silo soyithumo. Uyathi usangikho kakhulu singala. Hawu. Mina ngikwathela kubulo sotshala manje solo lapha. Oh ndoda. Manje senze njani man? Stop. Sotshala. Khona lapha. Kuphi? Ekusekelela abantu wena man. Kuye. La. Angifuni uphinze ngikubona. Angiva kahle. Hamba. Unamashaya nabashaya ubashayiswa nokuwa. Akhuluka man. Angeke phela. Ukani phethe mina la. Phethe mina Wala vuka man akhuluka man. Phethe mina la. Wena mashaya unothanda klima kusesekela abashaya usekela abashaya ntwana ngiphethe le. Ayise mina vele ngiyayekela le nto le. Ngiyaphuma la vele. Hawu, yini ngawo? Ngiyahamba mashaya njengoba nyalo kuhamba sojeje elikhulu sele njani? Ithini plan yakho? Neplan la. Ithini plan yakho? Neplan bafana baba. Bukelani lanzeleni mina. Neplan. Kaya kanyoka. Mehle nyoka. Toshaya. Mikhofu. Akusilo umuntu ushilo. Uskombani. Uye kuza kucwabida. Mashayo skombani. Madoda tenganda. Mehle nyoka sanyamalala. Mashaya, sithi isikhathi solo ngakuboni bosolo phathe. Wasifuna sithola lapho lomzala. Ngobani bona lapha? Elini? Awuphethe khwishi nashukela sifuna siqinise. Oh, okay, ngifuna iqiniso. Sifuna siqinise. Uyathi ngizivele la kusekhaya. Izabonke ngathi awathi kanti. Sifuna siqinise lomzala. Siqinise. Hayi. Mashaya. Sanyamalala wena. Mashaya. Ithi khuluma nami ngehlozi ngifuna umamela. Ithi khuluma nami ngehlozi ngifuna umamela. Ithi tshele wondaba bakhulume ngizwe.
sizinyoni ezinenkani ithi esiphetshilize ngithi utshele ondaba bakhulume ngizwe sizinyoni